Okay, class. Tell us about looting in your area and use one of the 11 South African languages to tell us what happened on the night of the looting in your area where you live. Yes, Thenjiwe? Mina bomfana wasekhaya lo mdala wayesekhala ethi thina yindaba singanayo inyama ngoba yonke imizi itapile inyama ugogo thina wanqaba ukuthi isitape. Yabo wemem mina ngikutshela mfana wami mina ekhaya saba nebhadi. Ugogo nje waba nebhadi ngoba wafika ulume. Wafika umalume wathi xoxo vukani kuyatatshwa lapha hambani notapa wathi ugogo anginazo mina ingane ezofela emanyaleni hambani notapa nodwa. Wasiwahamba umalume thina sabona abantu laphana nogogo walapha ngaphezulu kwamuke hamba nge-walking stick kodwa efaka i-TV ekhwapheni ethwele ne-double door wasiwathi enene ugogo asingayi wathi umalume namaphoyisa kodwa ayayitapela namaphoyisa futhi awashayana wasethi ugogo azivuke. Vuka-ke thina kwasethi ugogo asihlale ekhaya sigade wahamba yena kanti ugogo thina sombone sesimbone lapha ku-TV ecela ulift ey'ntathelini. Wathi ugogo naye bethu uyoyizamela ukuthi sikwazi ukuthola ukudla ekhaya. Wasethi ngicela ningilifte bangamlifta kodwa asho. Washo kodwa wathi enene yena abazange bamlift kodwa iy'ngane y'hambe ephekwakho bamane bamwisa wahamba phekwakho angaphuya nalutho. Kodwa nje yabona umalume angifuna uqamba mangumalume ayikho into angayitapanga utape yonke into uwadrop wakho ugcweleni uwadrop wakho khona ngisho amadinoni phansi kombhede kutshela yonke into ngisho utshwala. Wasiwatapa nopende wathi uzosipendela thina ekhaya uzosipendela namakamera ethu kodwa wasethi ugogo-ke ayikho inkinga-ke kodwa yena uhambile naye. Kanti abafana bazimane bahambe phekwakho bamgxoba ugogo sambona kodwa ku-TV wathi cela ningilifte bangamlifte kodwa. Bomem ngitshela mfana wami lapho ngasekhaya akekho umuntu obenganalo ibhayisekile bekuyithina sodwa bonke abantu benamabhayisekile amasha bethi abazidlalisi ngoba thina azange sikotapa bona mina bayitapelile. Kodwa mina mese ngimdala ngizohamba mina ngomtapela ugogo. Mese ngimdala nje kodwa ngizohamba mese kuthiwa gquqququ hambani sekuyatatshwa ngihambe nami ngitape. Kodwa lapha ka-Olo ayikho into abangayitapanga batape yonke into batapa ngisho amabhokisi omngcwabo. Mina kuba ngangikwazi uzenza mina ngangotape isitifiketi sa-matric mina bese ngiyasiyeka isikole vele senginesitifiketi sami sa-matric yona nto esile nje ngangoyitapa leyo. Uma bengibuza mina bethi phoyisa wetapelani sokubopha ngithi wenzeni ungizwe bese bengangibophi. Please subscribe to my YouTube channel for more videos. Subscription is free. Mahala.